Simbingelele ke sinamukele empetuleni show. Namhlanje sihleli noBadumile okumuntu impela nje otrenda kakhulu lana. Esazi ukuthi cishe wakhe lo muntu lo kwale kancane. Yazi kangaka ingane yabantu. Lento lenenza ubafetha ngithandi ngoba niqinye ingane. Siyabonga ngazoma ngazoma khumala. Yo hayi yazi usangibingelela nje kumakazela umuntu wangiqiya la. Asichazele kabanzi ngalo muntu lo. Manje wazizwa kanjani? Ngiyangizwa bethi mawuqinywa unokhuleka ngathi ungashaya othuka nje. Kwenza ngalani? Ukuthi ahlukene namahagi yabona yona ihagi leya. Yabo eyanga ake sithi uyawachaza ngiyachaza le hagi yakho ukuthi mhlawumbe le ungabe yakuphi yakanongo mhlawumbe yasegoli leya. Le hagi le hagi nzima nje. Lapha le ngalongoma nje. Yakanongo. Ayoni ngadlala hayi hagi. Aweshaya hagi bafo, uyayishaya hagi. Yazi into engayithanda lapha yakho. Ngoba manje naloya bhuti naye ngathi phela ukhona impela. Ngoba ngizwa kuthi impela noBigzulu wathi impela ayikho iyazama ngoba phela mina ngangibukela le date. Othi uyazama ngizothola usulokhu ngahlangaza lapha. Kwakuphi? Hayi nomjita lona. Hayi kulungile babukele ngoba ngathi ke ungazomala nakhumala akanazo impendulo zale mbuzo yami kodwa ke sobonga kakhulu nje ngoba sizwile bathi khiphe negcwame elisha bathi impela yiyo le ngoma owaqhenyelwa yona unegcwame elisha ungafuna nje ukusibeka kabanzi ngalo umsebenzi wakho lo okhona okuyiwona njengamanje oseyitolo ukuthi bengathola kanjani abantu basondele nje eduzane kwakho bazi ukuthi wenzani. Wala hayi zothi ya impezi yatholakala lapho kuyipezi enyama lapho Instagram lapho ku-tweet abona i-tweet maskando ne-tweet kuyatrenda lo maskando uyayibona ke into ezinhle lezo. Ake sithi kumpetuleni show sonibona ngekudala siyabaqhenya thina abantu la iqhulele bathini batheni ungadumela amaguzu ushisa kanjeni la sisemcimbini sigezile sibahle noyibeka kahle futhi sisemcimbini sijavile sibahle wasiqinya wena bazoqhinya futhi akulungile selnathi sham